Sanibonani balandeli bomculo kwi-South Africa yonke, ikakhulukazi kubalandeli bomculo kaMaskandi. Bafowethu nibingelelwa umthandeni IGCOKAMA ELISHA, usibusiso se-South Africa manqele. Bayangazi abaningi. Bafowethu ngingadideki ukuthi nibone i-video clip ngesikhathi esingalindelekile ngoba niyazi ukuthi angiyena umuntu oyikhonzile lezi zinto. Nangenxa yokuba busy kwami ukuthi nginemisebenzi eminingi ehlukahlukene engiyenzayo. Kodwa kungiphoqile ukuthi ngisukumele phezulu emveni kokuba ngibone nginominatwe kumantshontsho okungomunye umkhakha oyawube khona kuthiwa unama award. Ngaphandle kokuthi ngifile iform noma ngiapply ngihlalele nje ekhaya ngabona senginominatiwe. Lokho engahambisani nakho. Ngifuna ukuqinisekisa ngowami umlomo noma ngelamizwi ukuthi cha, angiyona ingxenye yamantshontsho. Angaze ngiapply, akaze ngisubmit a form, akaze ngifile form, ngizibonele sengifakwe nje khona. Nalokho engubona kungekukhona ubulungisa ngoba baningi abaculi ababethanda noma abayithandayo lento yomncintiswano. Othola ukuthi ba-applyile bahambisa ama-firm basebenza kanzima bajuluka bejulukela lento. Mina ngijulukelanga kodwa ngihlayele ekhaya ngithola ukuthi senginominatiwe. Lokho ngikubuka kubukela phansi abanye abaculi ukuthi kuzivele kuzophiwa mina nje indondo noma ngizophiwa iposition engikade ngingayifunanga noma ngayicelanga. Isizathu sokuthi ngingangeneli amantshontsho kungenxa yokuthi mina mthandeni manqele angibeseki ubugebengu bamajita nje ayizamelayo. Mawukuthi amajita ayiphantela ngendlela yawo enza into zawo engabuyi ezofaka mina lapho ngoba mina kuyaziwa ukuthi mina ngumuntu weqiniso, angiyena umuntu wamanga. Abaqhubeke belanda abangani babo laba ababe baphila indondo na before bengathi mase bexabene bese bebuya bezosebenzisa mina ngoba mina ngenye indoda mina, uyabo. Mina ngiyindoda yazi indaba zayo. Ngicela ukuthi bebuyele bexoxisane behlale phansi beqhubeke bephana indondo bengangiphi mina angizidingi ngoba angiqali futhi nakhona unominator noma uba khona ngoba ingxenye yamantshontsho na before kwenzakalile lokho. Kodwa kuthema kwenzeka kwaba nezinto eziningi eziphuma esandleni ezingelona iqiniso. Maningi ke vele ke ama award noma mhlambe imncintiswano ekhona ikakhulukazi emkhakheni kaMaskandi. Ama award asaba khona iviki neviki engubuka lokho kokubukela phansi umculo waMaskandi ngokuthi umculo oyiqhaza abantu abangafundile bazovota kudliwa imali yabo abalandeli bethu noma abalandeli bami ngoba mina ngivikela abalandeli bami, ngivikela uMaskandi, ngivikela nebrand yami okuyibrand yeGCOKAMA ELISHA enkulu ehlonishwayo nehloniphekile ukuthi ingadicileki phansi isithunzi ngezinto zobugebengu. Manje zenze into zobugebengu bafowethu mina angimhlaseli umuntu ophandayo ngoba ngiyakwazi ukuphanda. Mani iphandela phandani majita indlela engiphanda ngayo kodwa hayi ukuthi nifake igama lami noma ibrand yami lapha ngoba mina ibrand yangihlonipha lo umculo wami noma leli zinga engikulona ngalisebenzela kanzima